Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklick le bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke funa amathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So ngizoqala ngayo ke lapha indaba yakhe uMamZobe kuvela ukuthi ke izoba sematheni indaba yakhe uMamZobe leyo kumuka noMfula baphinde baveza ukuthi ke bazoze bebize nabatshuzi ukuba ke bezobheka yena uMamZobe. Baphinde baveza ukuthi ke uDifa benaye ke lapha uNdlovu bazohamba beyobikela uSiphamandla mayelana ke nokumuka kwakhe uMamZobe. Babeke sebeveza ukuthi ke uSifociya uzomncenga kuSiphamandla ukuthi ke enze okufanele. Baphinde baveza ukuthi ke uSiphamandla uzobe ke semthola uMamZobe, baphinde baveza ukuthi ke uMamZobe uzobe ke sembonga uSiphamandla. Ekubongeni kwakhe kuMamZobe kuvela ukuthi ke uSiphamandla uzobe ke semqalekisa uMamZobe. Ngidlule ngiye lapha kudaba oluthinta uKhulekani kuvela ukuthi ke uKhulekani uzothola ke isimemo esiqhamuka eAmerica. Babeke sebeveza ukuthi uKhulekani uzothi ke salungiselela uhambo lakhe olubhekele eMelika kuzobe ke sekufika ubaba wakhe uMvelase. Baphinde baveza ukuthi ke uKhulekani njengoba ke zobe seready for uhambo lakhe kuzobe ke sekwenzeka into engeyinhle kahle. Ngidlule ngiye lapha kwistory sakhe kuMenga benaye uNobuntu kuvela ukuthi ke uMenga uzofika kwaGumede ezobona yena ke lapha uNobuntu. Baphinde baveza ukuthi ke uNobuntu uzobe ke sechameka endike uzobe sethatheka emva kwaleyanto uMenga akayenza. So aphela lapha ke amathiza akuleli viki ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.